iKhomishana ephenya izinsolo zokugwamandwa kwamandla ombuso ibingakakuqinisekisi ukuthi ingabe owayengumengameli wezwe uJacob Zuma useyithumele yini impendulo yesicelo sokumphosa imibuzo sentatheli esimkantshobomvu uRedi Thlabi. Ngesonto eledlule leKhomishana yanikeza uZuma usuku namhlanje ukuba ke aphendule. Lokhu kuza nje ziyaqina izinsolo ezithi ke uZuma akaphilile neze uyelashwa phesha kwelwandle. Kepha kuseyindida namanje ukuthi ke ingabe ukuphi njengoba nohulumeni nomndeni wakhe behlaba inhlali. He must deliver written submissions on or before Monday the 9th. Lona kwakungumyalelo ovela kuleKhomishana ngesonto eledlule malana nesicelo sikaRedi Thlabi sokupheka uZuma ngemibuzo. Njengoba umsombuluko kuyilona usuku lokugcina, iKhomishana kaqinisekisa ukuthi ke ngabe owayengumengameli usewafakele yini awakhe amaphepha okuphendula. Kusenembuzo ukuthi ke ukuphi uZuma njengoba kunembiko ethi uxinwe ukugula. uZuma wagcina ukubona lemehlweni omphakathi ngenkathi evela enkantolo enkulu eMgungundlovu ngomfumfu ukuyozwa ke ikusasa lakhe esicoleni sakhe sokhoxiswa kwamacala. Kodwa ke kusukela lapho uZuma wanyamalala evela enkundleni yokuxhumana uTwitter emasontweni amathathu edlule njengoba umvikelo omphakathi wayenxusa amarekhodi akhe akwaSARS. Akazange alibhade naseKhomishaneni kaZonto ngenyanga edlule ethi ubambekile. Kunokuqagela ukuthi uZuma uyelashwa esibhedlela saseCuba njengoba kuthiwa wadliswa ushevu ngonyaka ka2014. iANC ayizange yande kakhulu ngalokhu. We have seen media reports that suggest that the former president of the ANC's health might be ailing, and if that was to be true, we of course wish him well and a speedy recovery. Ihhovisi kaMengameli, umnyango wezobudlelwane namazwe omhlaba kanye nombutho wezokuvikela abafuna ukuthi vu ngalolu daba. Kanti nomndeni kaZuma uthule. KuTwitter ibhala ngenyanga edlule owayengumengameli wezwe wabonga abantu baseNingizimu Afrika ngokumeseka njengoba engaphilile. Kodwa kwamanje abantu bakuleli basenemibuzo ngesimo sempilo kaZuma. Ngingimanqaba mchunu wasindaba seSABC eGoli.